Sibonga ukubona bonke abantu abasijoyinayo bethatha ithuba bebuka lo msebenzi besenda ama-likes becommente bebuke ne-content umsebenzi wala ekhaya. Sibonga kakhulu. Bengifisa sikhulume ngale nsizwa okuthiwa uMdumazi, insizwa yamhlongo lena igosa. uMdumazi umuntu usenesikhathi ekhona lapha emculweni, sesithe ukuba sidenyana. uMdumazi umculi one-talent, ithalente elimangazayo, ithalente elibabazekayo. Abantu abaningi bayamazi uMdumazi, naye-ke indoda-ke ake yatrenda ngomsebenzi wayo, yatrenda nangezinto ey'seceleni. Singake sikhomente kakhulu-ke kulokho-ke, i-personal life yakhe. uMdumazi omunye wabantu abakhipha umsebenzi omuhle, umsebenzi ocwecile, umsebenzi ohlakaniphile. Abaningi abantu bawumukele kahle, kodwa abantu futhi abawubuki or abawulaleli online ngendlela ekuyiyona lo msebenzi kaMdumazi. Ukhiphe i-album emnandi kakhulu uMdumazi, ethe nje ukubambezeleka kancane, kodwa wagcina eyikhiphile futhi nje wakhipha nje iy'ngoma ezimnandi. Mina engiyibuzayo ukuthi emculweni kamaskandi mhlawumbe kumele uze ube umuntu kanjani ukuze kubonakale ukuthi ithalente unalo, usebenza ngokuy'khandla, wenza konke lokho okuthiwa kwenze, uwathikha wonke amabhokisi abalulekile. Kodwa-ke abantu okuyibona bona abalalela umculo baku-receive kanjani? Kungenzeka yini ukuthi thina nabanye sibheke umusic nje sinesandla ekutheni abaculi abanjengoMdumazi bengabi sendaweni ebafanele, ngoba lapho bakhona le ndawo abakuyona i-right kodwa ayibafanele. Futhi ngabe bakude kakhulu nomculo, futhi ngabe bakude kakhulu ngempilo ngommusic wabo nange-achievement izinto sebey'zuzile, including into enjengama-awards, ama-recognition, bethola ama-feature kwamanye ama-genre. Ngoba oMdumazi sebekhulile kakhulu, so sengingasho nje ukuthi uMkantshubomvu naye useyaqala uyangena lapha or usengenile, ngoba akukho ngampela ongathi usungambuza ukuthi lokhu kanjani, konke usekwenzile. Manje ugiya number 2 ungena kanjani kuwo? Asazi noma mhlawumbe kulekha kuma-management yini, maybe ukushintsha kwamakhampani, ukushintsha abantu osebenza nawo, ukuphathela umsebenzi, maybe ukushintsha iy'tudo, asazi. Kodwa i-marketing kwamaskandi yiyo eshaya abaculi abaningi, ukuyibeka nje ibe simple. I-marketing kumaskandi yiyo eshaya abantu abaningi. Amakhampani amaningi awanayo imali i-marketing, so kuba senhlahleni yakhe umuntu ukuthi esikhathi ekhipha umsebenzi awuveza, after enza i-promo, after naye epostile umnazo umsebenzi ku-Facebook page wakhe noma ku-TikTok, ebikela abantu ukuthi abantu bazoreceive kanjani. Uma ebatshela ukuthi kunomsebenzi ophumile osukhona, bayaya yini bayowucheck-a lo msebenzi loyo. If abanye bewucheck-a bengahlali isikhathi eside, bayafuna futhi abantu uphinde bakhumbuze ukuthi i-album isekhona njalo, isaphusha kahle, niqhubeke ninjani niyidlale. Abantu bakanjalo, abantu bokuthi bakhumbuze njalo. If bawuthandile abantu umsebenzi wakho, wangena kubantu, wangena nakwabanye abantu futhi abakhuluma mhlawumbe sona isiZulu kuphela, kungcono-ke lapho umsebenzi wakho uyawuhambeka ngoba manje usuya-expand, uyasabalala. Kodwa uma u-based kakhulu ngey'ndawo ey'njengamahhostela, emakhaya, emalokishini, lapho nje thuthi hleli sodwa esu-understand-ayo, kuba nzima ukuthi umsebenzi wakho uthathe enye i-level, ugcina umanje kwi-level A1, okuyinto-ke engeyinhle-ke. uMdumazi kumele ngabe manje uma kubalwa abantu ngampela kumaskandi abanzima, kumele kubalwa oGatsheni, bala konto encane, komzukulu, kumele ngabe sebalwa lapho nabo ukuthi kumaNkosi uMagciwane naye ulapho, uyabo, ngoba baba-receive kahle laba abafana ngiqeda kubabala abantu. Even though i-following ongathi ungayikhoma ukuthi uma kunemicimbi i-following yabe ikhona yini, ngeke uze uyi-point out, kodwa banabantu ababathandayo, abawuthanda umsebenzi wabo. So oMdumazi angazi ukuthi mhlawumbe
usala kwi-management or kwi-marketing or kuphi, ngoba phela ucula impela phela. Cha, uyacula Nkosi yami. Uma uthatha i-album yakho uyibeke la uhambe uyilalela i-clean, inhle kakhulu. Lena thi akunangqondo, imnandi nje kabi, ayikho nento eshoda ngayo. So angazi ukuthi isila ku-management side or yithi thina abantu silandele umculo mhlawumbe labafana sibe singaba-support ngendlela kuyiyona noma sibheka oqhawe lami kakhulu if sizoqhuba kanjalo, because oMdumazi abantu asebefanele manje ukuthi be-receive ama-accolades amaningi nabo, njengoba nje kunyaka kaGatsheni esibuya kuwona ekade abasendimeni bekhanya kuba unyaka wakhe omkhulu kakhulu-ke lo. Waqala ngale ethi yimi umalume Gatsheni ukureceive i-recognition ekuyiyona last year waphinde wareceive-ke iy'nto zakhe zonke uGatsheni. Manje siyadinga thi uMdumazi ukuthi leyo ceiling leyo glass ceiling beyibreak beyidlule kwi-next level. Kodwa-ke ungadingi izinto ey'ningi, uyawudinga ingoma eyodwa ezoba ne-trend, ezoba catchy kubantu. Abantu sebenjalo, hhayi into ongayenza. Kumele kube into e-catchy abazoyithanda kuleyo ngoma leyo, then ingoma yakho izohamba-ke. Kodwa yena umculo wakhe muhle kakhulu, lapha ngifuna ukumqambela amanga. Kodwa siyathemba ukuthi-ke kuzogcina kwenzekalile-ke kuleli talent analo uMdumazi u-edeke ayibonakalise ukuthi naye usayingqwele naye and uyayazi into ayenzayo. So kunjalo nje bafowethu nabodadewethu, sohlala nokuzayo. Ngiyabonga ithuba.